Please keep on commenting, subscribing, sharing on our channel, and please don't make a mistake of skipping the ads. Njoba sisuke sikhuluma ngeindaba zasejele, ezinye zazo esesikhuluma ngazo nesibhalayo lapha ekhasini la ka Facebook, sisuke sithunyelelwa izinsizwa engaphakathi ejele, ngenxa ukuthi ziyalandela kakhulu ikhasi lethu. Ezinye ke sisuke sithunyelelwa njengabantu abasuke ababa involved eindabeni ezifana nalezo, mhlambe ke abanye bagcina bengaboshwanga. Kunodaba nje lwensizwa yakwaNkosi iboshiwe lensizwa sengaphakathi eyalapha eMoyo River lensizwa, kodwa emakhaya ayo ngoba bafika lapha eMoyo River akukhona eMoyo River khona kubuwayo, akukhona empeleni ayizalelwanga khona, bafika besuka ngala phambi kwasenquthu. Lensizwa ingithumelela udaba lwayo olunzima ngendlela esimanga. Kukhona amacala abophe abantu bengawenzanga, kodwa ebasondeza lawo macala ayebasondeza labo bantu ecaleni. Kukhona umuntu oboshiwe wagwetshwa kakhulu, icala engazange lenze, engalazi ngisho ukulazi. Bese kuba khona umuntu oboshwayo icala engalenzanga kodwa esondele ecaleni, nobufakazi bumsondeze ecaleni. Uyena kuNkosi, uNkosi nje ubufakazi babumsondeze ecaleni. Lensizwa kaNkosi yagwetshwa udilika jele ngecala lokudlwengula ingane yentombi yayo. Yayinentombi yangakhona lapha eMoyo River lensizwa. Ibisebenza kahle, isebenza lapha eMtateni eThekwini eModern Wolf lapha. Nalapha koNyuphiye lapha ngaphesheya eMtateni, bayazi abanye eMtateni lapha koNyuphiye. Yayishayela labo crane abade, labo crane laba bama truck, I mean bama container. Yayisebenza lo msebenzi. Yayihlala lapha ngase mawuse Dalton nje ngenhla kulemize ngama suburbs khona kuthiwa iWestwood lapho. Yayihlala komunye umuzi oyijalidi lomlungu lensizwa. Uma isho lensizwa, that was 2018, yayi nomama wengane. Shuthi yayinentombi, yahlangana nentombi okwakuthiwa uPriti. Lo Priti lo wayenengane kwenye indawo yentombazana ayizala ngo1999 khona eMoyo River. So uNkosi uhlangana noPriti, uPriti uvela usenengane endala ngoba baqala ukuthandana bona ngo2010. Ekuthandaneni kwabo uNkosi wagcina ese bize ngenxa ukuthi lo muzi ayihlala kuona uNkosi ayiqashe kona, umlungu wagcina ehambile, wagcina kumuze ushiye kuNkosi. Ngivele kwakumlungu ayisebenza kuyiagent yakhe uNkosi. So umuzi lo lapha eWestwood wagcina ususele kuNkosi. uNkosi kwayisebiza uPriti intombi yakhe ukuthi azovakasha. Kwase kuthi ngo2018 uPriti wafika nentombi. I mean wafika nengane yakhe le ayizala ngo1999, ezala kwenye indoda nje le uNkosi amfice nayo. Kusho uNkosi la eWestwood endlini wayesehlala nentombi yakhe nengane yayo intombi. Kuthe ngo2018 ngoDisemba mawusebenza ke lapha eMtateni isikhathi esiningi akuvalwa lapha. Ukuthi nje uyacela
ngake ngasebenza nami emtateni ngama holiday kusuke kusetshenzwa mhlawumbe ilanga engingasetshenzwa ngalo Christmas kuphela kodwa lana manje nje kusuke kusetshenzwa so ke uNkosi ngiyakhumbula ukuthi uthi mayichaza kwathi ngo28 December ngomhla ka24 wagibeza wayenemoto wagibeza intombi nengane yayo baya eMoy River yena wayezolandela ngakusasa ngoba wayengena ebusuku wayezolandela ngakusasa ngomhla ka25 wayezoshayisa ngomhla ka25 ekseni bese ehamba eMoy River uthe mayifika ntambama emsebenzini uNkosi sebehambile laba bese eMoy River wafike wathola ukuthi kambe ngomhla ka25 babe nabangani ke oNkosi mayechaza igenga ayisebenza nayo iningi line eyimoto babevakashela enye ihlala ku Mayville enye ihlala ku Mashu babevakashelana ngama weekend enye ihlala ku Claremont babevakashelana ngama weekend mabe ngasebenzi nje kwakwazi ukuthi hayi ngeweekend ethile noma ngesonto sivakashela ubani ngesonto sivakashela ubani legenga ayisebenza nayo kushuthi uNkosi uthe mayifika emsebenzini ngomhla ka24 ntambama isiyaxoxa ke igenga ukuthi ngakusasa le mega city khona omnye wayehlala le eMlazi khona omnye umfo ababesebenza naye wayehlala eMlazi wayenomcimbi khona umcinjana yenawo uNkosi wayesekhohliwe uyasuka uNkosi uthi ke mase kukhulunywa emsebenzini ukuthi hey kusasa phela ekseni sizophuma sithi shuye endlini bese siya kusibanibani uyabona ke igenge enye yaseThekwini ayinakho igenge nje yaseThekwini mhlambe ngenza isibonelo negenge yaseGoli khona igenge ethi isebenza eThekwini ekhaya kubo vele kuseThekwini khona igenge ethi isebenza eGoli vele ekhaya kubo kuseGoli akukho lokuthi fanele isuke iye emakhale koNongoma fanele isuke emakhale koLundi koMelmont fanele isuke iye emakhaya koPhongolo abangani bakaNkosi abaningi nje kwangaba khona eThekwini so ke mabexoxa ukuthi hey kusasa njengoba uChristmas ekseni ngabo 10 sobe silapha eMlazi emega sethi kusibanibani unomcimbi bese ethi uNkosi hawu kambe kunalowo umcimbi hayi nami ngizoya ithi ke lensizwa kaNkosi yabe siyithatha ngakusasa ekseni yabe siyithatha khona intombi ejola nayo emsebenzini yahamba nayo yaya eMlazi ngoChristmas ngomhla ka25 December 2018 wahamba nayo waya nayo eMlazi kulomcimbi walomngani wakhe ngapha eMoy River uPretty intombi yakhe imlindile wafona uNkosi esesemlazi I mean yafona intombi ekaNkosi isisemoya iyafona ukuthi hawu usukuphi ifona sekuyilezi ikhathini zantambama ibuza ukuthi usukuphi uthi uNkosi eyingeke angibange ngiseza man angiseze ekhaya ngizonibona noma kusasa sengisuke ngathathwa uyindlela ebheke elokaneni eMlazi eMega City ayivele idinwe intombi kaNkosi ivele igibele ngaso leso sikhathi ivele idinwe igibele ngaso leso sikhathi igibele iye eWestwood eThekwini endlini kaNkosi iphoqa ukuthi iyenzela ukuthi manje uNkosi iphoqa uNkosi ukuthi asuke lapha eMlazi ezendlini kushuthi mhlambe yayisola ukuthi uNkosi uyajola emsebenzini noma yayisola ukuthi khona umuntu ajola naye uNkosi mhlambe yayibona ukuthi uNkosi njengoba ethi usemcimbini eMlazi kushuthi uhamba nalentombi awuthi ngigibele mina ngifeke ngimlinde endlini ukuze azi ukuthi ngimlinde nangampela uNkosi kwathi kushaya ikhathi zantambama manje ngo6 intombi lokho imfonela imtshela ukuthi sengiyisendlini mina mawusuke eMoy River kuye eThekwini akukho ukuthi yakhulu ayi wagcina uNkosi esukile eMega City eMlazi usephindele edrobheni eThekwini manje Westwood la kahlala khona wathatha lentokazi ahamba nayo wathatha lentokazi ahamba nayo wayoyibeka wayoyibeka eMayville la engiyakhona wayesebuye esezofika esezongena endlini ngesikhathi
ebuye eMegasithi uNkosi wayehamba